Ngiyanibingelela bathandekayo egameni elihle leNkosi yami uJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsa wakhe omangalisayo. Ngingumama uZanele wakamsane endaweni yaseMandeni, ngesikhonzi bazalwane sesivumelwane esisha, able minister of the new covenant. Baye bebuze-ke abanye abazalwane ukuthi kusho ukuthini lokho, kuyini lokho? Akusona isikhundla, asisona isikhundla, futhi akusikho ukufunda mhlambe ukugogoda okuthile okubuya eyunivesithi. Amen bazalwane. Uma sifunda izwi lenkosi laphayana kwabaseKorinte besibili chapter 3 sifunda verse 6, kufundeka kanje: oyena futhi osenzela amandla okuba yizikhonzi zesivumelwano esisha, singesiso esegama kodwa esikamoya, ngokuba igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Okuwukuthi siyizikhonzi noma ngiyisikhonzi sesivumelwano esisha, hhayi isivumelwano esidala. Okuwukuthi njengoba izwi lenkosi silifunda eBhayibhelini, iBhayibheli liwumlando omdala onalezi ndaba noma izwi lenkosi zesivumelwano esidala nesivumelwano esisha. Kodwa lokhu-ke ngiyisikhonzi sesivumelwano esisha, kufanele ukuthi ngithi ngifunda iBhayibheli lonke, kodwa ngihlube ukuze ngiconclude kulezi ndaba zesivumelwano esisha. Ngoba lapha kwesivumelwano esidala kukhona umthetho. Uma lithi ena-ke izwi lenkosi lapha singesona esegama kodwa esikamoya, isivumelwano esisha esikamoya, ngoba igama liyabulala. Umthetho bathandekayo uyabulala, ngoba lapha kwisivumelwano esidala kwakuyinkonzo yokufa, kwakuyinkonzo eyayimile isikhashana, eyayizoficwa isikhathi sokuthi iyaphela, iphelelwa isikhathi. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ake siyixoxe-ke le ndaba yokuthi thina singobani, sifike nini lapha, sifike kanjani, kukuphi khona la esifike khona. Thina sisekuphileni okuphakade, sisendlini epheleleyo, indlu kamoya. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Njengoba nje siyizikhonzi esivumelwano esisha, siyizikhonzi zikamoya. Alibongwe igama lenkosi. Yilapho khona sesingenzi lutho, yilapho khona uNkulunkulu esewusebenzile umsebenzi opheleleyo ngoJesu, thina sesihamba phezu kwalowo msebenzi. Alibongwe igama lenkosi uJesu bathandekayo. Izinto ey'ningi-ke bathandekayo esiyibukayo noma sibuka ukuhamba kwabapostoli noma ukufundisa kwabo bathandekayo, izinto zesikhathi sabo, izinto zesikhathi sabo. Njengoba kwaba khona abaprofethi, nabo basebenza, uNkulunkulu esebenza ngabo ngesikhathi sabo. Bafika kwaqale kwafika uJesu naye washiya abapostoli, babefike ngesikhathi sabo, basebenza umsebenzi waleso sikhathi. Amen bathandekayo. Nathi safika emzini waphakade, bona babewulangazelela. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Noma sihlabelela bathandekayo,
Siyezwa thina zikhonzi zikamoya. Siyezwa thina iy'khonzi zikamoya engasizo iy'khonzi zesivumelwano esidala. Siyezwa ukuthi noma sihlabelela sihlabelela imihlabelelo ye-past yalabayana ababebheke ekuphileni okuphakade, kanti thina sesifikile kukho. Amen bathanda. Uma sibuka nje lo mhlabeleli othi, uma Nkosi ungibona ngisazula la kuze liqhubeke lithi uma ngidukiswa ukona. Thina sikho lapho, thina sizulazuli. Bona babekuleya nkonzo yokufa kwisivumelwano esidala kulowa mhlaba owabhubhayo. Babezulazula ngoba babelindele ukuthi ugoqwe bangene emhlabeni ongazukubhubha, umhlaba waphakade lo thina esikuwona. Amen bathandekayo. Thina sizulazuli la. Uma kuthiwa uma Nkosi ngizulazula la, phela uNkulunkulu akekho concern ngalo mzimba lo esibonakala ngawo. Uconcern ngumuntu uNkulunkulu. Uma lithi izwi leNkosi uNkulunkulu wadala abantu owesilisa nowesifazane lapha ku-chapter 1 kuGenesis 20. Uconcern ngalabo bantu. Akekho concern ngalowa muntu oku-chapter 2 esebumba umhlabathi. Ngoba lo muntu lona eyolapha ku-chapter 2 vele uzofa futhi uzobola futhi ngeke avuke uma eselapha emathuneni. Kodwa kukhona umuntu okufanele avuswe ehamba ngaye lo emathuneni, avuswe aphile ukuphila kwaphakade. Amen. Manje thina bazalwane kulesi sikhathi asizulazuli. Esikhathini sabapostoli laphayana ibandla lisakheka lakhiwa, kusafanele kube isakhiwo esikhulayo, umzimba ungakapheleli. Babezulazula bona befuna ukulakanyiswa, babenyinywe leya nkonzo yokufa. Thina sifike ingasasekho, kungasekho ukufa. Thina sifike ungasekho umthetho owawubacindazela labaya, thina siwazi. Kodwa thina sifike ekuphileni okuphakade. Sifike kuJesu thina. Amen. Thina sifike entabeni yaseSiyoni la kungazulazula khona. Lapha khona kukhanya imini nobusuku, thina sifike khona. Athi omunye umhlabeleli, laphaya masinya ufika laphaya. Kwakusho bona njengoba usho kanje lo mhlabeleli uthi masinya, noJesu wayethi masinya uzobuya kubo. Nabo bahlabelela ukuthi masinya sofika laphaya. Ungabe nathi fanele sisho njalo sithi masinya, nabo babethi masinya before AD 70. Ibona babezofika bebheke khona, babeya khona. Thina sizalwe vele sekufikile lokhu ababeya kukho. Ilaphaya selifikile, safika kulo thina. Amen bathandekayo. Athi omunye umhlabeleli, yeke ikhaya elihle Nandiya, silibona ngamehlo enhliziyo. Kwakusho bona ukuthi ikhaya elihle Nandiya belibona ngamehlo enhliziyo. Thina safika kulo lelo khaya, ukuphila okuphakade, inkonzo yaphakade, inkonzo kamoya, ukuphila okuphakade, indlu yaphakade.
uJesu esewenzile umsebenzi opheleleyo. Thina safika kakule ikhaya laphakade. Awu ameni bathandekayo. Thina asililangazeleli, asiliboni ngamehlo enhliziyo kodwa sikulo. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Ngicela sibuke izwi lenkosi laphaya kwabase-Efesu chapter 4. Chapter 4 sizofunda from verse 7 seqe siye ku verse 11, 12 mhlambe no 13. Kufundeka kanje. Sithi isihloko ukwahlukana kweziphiwo zikamoya nobunye bokukholwa. Ukwahlukana kweziphiwo zikamoya nobunye bokukholwa. Verse 1. Ngakho mina siboshwa enkosini ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. uPaul ukhuluma nabazalwane bebandla lokuqala kuleya century ababekuyo, hayi thina phela sasingekho kuleya century yabo, ukuthi abahambe ngobizo, umzalwane ahambe ngobizo abizwe ngalo. Yini indaba uPaul esho njalo? Isihloko sithi ukwahlukana kweziphiwo. Yini indaba kube neziphiwo? Yingenxa yokuthi kufanele ukuthi zisebenze, akuzona ezokuchoma. Kwakufanele ngalesiya sikhathi sabo kuleya century iziphiwo zisebenza umsebenzi wokwakha lendlu yaphakade ngoba yayiqalwa, yayingakapheleli. Yingakho nomthetho wawusasebenza lapha ebandleni lokuqala kwi-first century. Njengamanje awusasebenzi ngoba isivumelwano esidala sesashiftwa, akusenziwa lutho, akusekho okwenziwayo. Akusasebenziswa amanzi, awusami nisho nangomthandazo. Hhayi ukuthi awuthandazi, kodwa awusadiphendile kumthandazo, usudiphende emsebenzini kaJesu, ufokasa kuJesu ngoba umsebenzi usewawenza. Uma ngima ngokwenza kwami, ngima ngomthandazo, kusho ukuthi ngihlambalaza umsebenzi kaJesu. Amen. Manje na-ke lezi ziphiwo kwakufanele ukuthi zisebenze umsebenzi kwakhiwa umzimba wenkosi uJesu, ibandla. Lokhu abazalwane ngamunye eyisitho emzimbeni kaKristu Jesu. Manje na-ke uNkulunkulu-ke kwakufanele ukuthi kube khona abantwana bakaNkulunkulu abanama-gift okwenza umsebenzi wokwakha. Njengoba ngaliyana kwisivumelwano sokuqala kukhona laba ababakha oSanibhalati laphana kumelwene nomsebenzi kaNkulunkulu, kwakhiwa indlu yamatshe ngoba uNkulunkulu wayezotholakala khona. Okuwukuthi manje indlu isimile iphelele, indlu kamoya. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Verse 1. Ngakho mina siboshwa enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. uPaul ukhuluma nabazalwane la ukuthi kusho ukuthi umzalwane nomzalwane
akasisebenzise isiphiwo esibekwe kuye ukuze isakhiwo sikhule. Isakhiwo esikhule, isakhiwo somzimba sikhule. Hhayi ukushumayela lezi ntshumayelo zethu ey'-powerful. Kodwa kufanele ukuthi sibe nokuqonda. Verse 7. Kepha yilowo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Ngalokho uthi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo wapha abantu izipho. Wapha abantu izipho. Wapha abantu izipho. Akakhethanga abathile. Kodwa upha ngokuthanda kwakhe. Uma kuthiwa wapha abantu izipho, akuveli la ukuthi wapha abesilisa kuphela. Verse 7. Kepha yilowo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Verse 11. Verse 11. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi. Verse 12. Ukuze abangcwele bapheleliswe. Ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Iy'phiwo ezokwakha ezokuthi kwakhiwe umzimba kaKristu. Kusho ukuthi iziphiwo kwakungezokwakha umzimba kaKristu. Angithi phela sikuwo manje, uphelele lo mzimba manje. Uphelele. Abapostoli babakha. Lezi iphiwo kwakungezokwakha. Amen. Uthi verse 7. Kepha yilowo nalowo kithina kubona kuleya century. Kepha yilowo nalowo kithina, not kithi manje, kodwa kubo abapostoli. Kepha yilowo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Before AD 70 kusetshenzwa lo msebenzi, kufanele ukuthi umzalwane ahambe ngokubizwa abizwe ngakho. Sho ukuthi ayisebenze le nkonzo le, umsebenzi lo, asebenze lo msebenzi lo obekwe kuye ukuze wakhe umzimba kaKristu. Uthi verse 12. Ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Usuwakhiwe manje umzimba, uphelele. Uphelele manje umzimba. Athi u13. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, isilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Uma ibandla kusenezinto elidiphenda kuzo ukuthi uma lizenza, uma bengena emanzini amaningi, uma bebhabhadisa, uma beye entabeni, uma befasta, kusho ukuthi abakafiki ekwazini uKristu
ngoba uKristu senze konke. Umsebenzi usebenzile opheleleyo. Uthi u-13 size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. Kusho ukuthi ibandla likakafinyeleli ebunyeni bokukholwa nasekwazini uKristu. Uma kusekhona lezi zinto zenkonzo endala, uma kusekhona ebandleni izinto ezenziwayo zalaphayana enkonzweni yokufa, angithi phela thina siyizikhonzi zesivumelwano esisha okungezona esegama ngoba igama liyabulala, okusho ukuthi asisakhonzi sixubanise nezinto zakuleya nkonzo yokufa ngoba igama liyabulala, kodwa sesikhonza siqonda uKristu, uKristu esembuliwe ukuthi umsebenzi wonke ufezile, akusekho kufanele ukuthi sikwenze thina. Okuwukuthi njengoba sifunda la uverse 11, nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayebanikile abanye baba abapostoli, hhayi manje, ngoba abapostoli babesebenza lowa msebenzi wokwakha before AD 70 uJesu engakabuyi, ngoba uJesu ubuya ngoba useqedile. Ngesikhathi besebenza abapostoli basebenza, uJesu usebenza ezulwini, bona basebenza emhlabeni kukhona le nkonzo yokufa behamba nayo. Okuwukuthi njengamanje akasekho umpostoli osebenzayo, akusasetshenzwa manje, akasekho umpostoli. Abapostoli babekhona, and abapostoli uma behamba abashiyanga abapostoli, kodwa bashiya umzimba, bashiya ibandla selimile liphelele, isakhiwo sesikhulile saphelele. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofethi. Babekhona abaprofethi ngalesa sikhathi, okuwukuthi abapostoli babekhuluma njengokusho kombhalo, njengoba inkonzo endala iphele ngalesikhathi uJesu ebuya AD 70, yingoba bekusebenza umthetho obuvele umile ngesikhathi sabaprofethi, njengoba umprofethi omkhulu wokugcina wesivumelwano esidala uJohane ubeyimemezele le nkonzo yokuthi nibabhabhadise, njengoba ubememezela ukuthi amaJuda abaphenduke bavume izono babhabhadiswe. Manje nake le nkonzo ibiyenzeka vele kuyinkonzo yalapha kwisivumelwano esidala, and noJesu ufika kuso isivumelwano esidala ezokhulula laba uyawushiya lo myalo ukuthi nibabhabhadise, ngoba ukhuluma andinkonzo endala, yena akakaqedi ukugcwalisa. Kufanele ukuthi bame kule nkonzo endala, bazenze lezi zinto zenkonzo endala, bangene emanzini, badle isidlo, ngenxa yokuthi yena akakawuqedi umsebenzi wokuthi indlu kamoya iphelele. Uma indlu kamoya isiphelele, uJesu eseqedile, sekuyashiftwa konke-ke, thina sifike konke sekushiftiwe, okuwukuthi thina asenzi lutho. Thina sesiqonda uJesu ukuthi uJesu ukwenze konke kwaphelela, waba a perfect sacrifice. Awu, amen bathandekayo. Okuwukuthi abasekho-ke nabaprofethi manje, ngoba iy'profetho zonke sezafezeka. Uma umprofethi ezoprofetha manje
uprofetha okubhekephi ngoba zonke iprofetho sezafezeka, sekwenzeke konke, sesisekuphileni okuphakade, sisendlini kamoya. Amen. Okuwukuthi kulesi sikhathi esikuso, lesi sikhathi esikuso akusakhiwa, awusekho umzimba wakwayo ngoba sikuwo manje umzimba. Verse 11, nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni ebupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Ngeshwa-ke ibandla alikhulile ngoba lisahleli kulezi zinto. Manje ingakho-ke kufanele kuqhutshekwe kufundiswe. Kuyashoda ukuthi kufundiswe. Kufanele kufundiswe ngoba ibandla libambelele ey'ntweni ey'phathekayo, bafuna ama-position abantu, besebenza abantu, kube nomsebenzi owenziwayo ukuthi kulungiswa amatafula, kugijinywa nama-tray, kubhabhadiswa abantu ngoba abantu bafuna ukusebenza. Kufanele ukuthi ekugcineni kosuku kube khona onconywayo ukuthi uyasebenza ubani. Kanti uJesu sewenzile umsebenzi wonke waphelela. Uma sibuka-ke uverse 12, uma sibuka uverse 12 lapha okuthi khona ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Ngicela sibuke abaseKolose bokuqala, abaseKolose bokuqala, sifunda uverse 24, i-reference kaverse 12 lapha wase-First chapter 4. Isihloko sithi uPaul uthokozela ukubasebenzela nokubalwela. uPaul uthokozela ukubasebenzela nokubalwela. Wayesebenza uPaul, wayesisebenzi. Kwakuyisikhathi sakhe ukuthi asebenze, kwakhiwa umzimba. Uma ibandla liqala laphayana kuyizenzo, aliqalanga yasiyaphelela indlu. Angithi ingane imizalwa iney'teji ikhule kufike la khona ibone ukuthi nanguma wayo, ikwazi ukuhlukanisa, ikwazi ukuhlala, ikwazi ukuhamba, ikwazi ukukhuluma. Ayithi izalwa nje isiyagijima, isiyazi ukuthi ubani uma wayo. Akwenzeki kanjalo. Manje nalo ibandla laphayana isikhathi kuqala vele lisazophila, lisazophila, kwakufanele liphile nazo lezi zinto zangale kweleya nkonzo endala. Angithi ingane ithi izalwa incela uma wayo, imisikhululayo ibisancela kuma wayo ngoba alisadliwa lolo bisi misindala. Manje nangesikhathi lisaqala-ke ibandla, angithi noma upheka ubilisa amanzi ufake impuphu, awuphaki-ke, awuvele ufake impuphu usiyaphaka, kodwa kufanele ukuthi luhlale lapha lubhadle, ibhadle lenhlama, uyiphendule kuze kube uphuthu, kuphelele kube uphuthu usiyaphaka. Okuwukuthi nalo ibandla lapha, angithi-ke abazalwane banaleyo nto yokuthi uJesu
wathi nibabhabhadise, babebhabhadiswa abantu laphayana ibandla seliqala lalingakapheleli. uJesu wayesasebenza, wayesazogcwalisa imikhosi ewu-7 wayeseyigcwalisile, lena ewu-4, lena emithathu uthatha isikhathi esezulwini ukuthi igcwale. Ugcwalisani njalo? Ugcwalisa umthetho ngoba umthetho bekufanele ugcinwe, yena uyaseyawugcina ngoba ushilo lapha ku-chapter 5 kuMathewu verse 17 ethi akazile uzowuchitha kodwa uzowugcwalisa. Ethi lapha ku-verse 18 kuze kudlule izulu nomhlaba kunakudlula sicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke, okuwukuthi awudlulanga umthetho laphayana ibandla liqala, awudlulanga umthetho, akudlulanga sicashana, nisho nasicashana sinye sawo umthetho. Kwakudingeka ukuthi kuze kufezeke konke ikuphi khona umthetho awugcine wonke uJesu kulowa 7 feast, iphasika, isinkwa esingenamvubelo, ukwehla kamoya, iPentecost, kuqala kube ukunyuka kwakhe, i-first fruit, bese kuba iPentecost, bese kuba ukhala kwecilongo, kwamacilongo, kube atonement, bese kuba amadokodo, umkhosi wamadokodo. Kwakufanele ukuthi kuze kuphelele konke njengoba esho lapha ku-verse 18 ethi kuze kudlule izulu nomhlaba, akunakudlula sicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Kwakufanele kuze kufezeke lo 7 feast. uJesu wenzani? uJesu ugcina umthetho ngoba phela uyawugcwalisa, ngoba kekho okwazile ukuwugcwalisa laphayana ku-Israyeli. Uzokhulula laba bantu ngokuthi abenzele le nkonzo yabahlulayo ukuthi bayenze, bese shifta-ke le nkonzo kuma inkonzo yaphakade. Imiso ukuthi useqedile uJesu kwenza okuwukuthi lezi zinto zangale kayisenziwa ngapha, ngoba uJesu sezenzile. Baqhubeka abapostoli lapha besebenza nabo, ikhona le nkonzo le yokuthi kuyabhabhadiswa kudliwa isidlo, ngoba phela balindele ukuthi azabuye, fanele badle, bamkhumbule azafike. Manje ngesikhathi esefikile, ufika ngoba useqedile ukwenza okungasadingeki ukuthi kusetshenzwe, ngoba vele usesebenzile uJesu waqeda. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Bathandekayo, kuthi-ke uverse 24 wabaseKolose chapter 1, kalokhu ngiyathokoza ezinhluphekweni zami ngenxa yenu ngokugcwalisa okusileleyo osizini lukaKristu enyameni yami ngenxa yomzimba wakhe oyibandla. Usebenza nje uPauli, ungena kulezi inhlupheka kuzo ngenxa yokuthi kwakhiwa lo mzimba. Muphi wona? Oyibandla. Angithi-ke ngale kwabaseFesu yiyo lento ebikhulunywa ukuthi lezi ayikhonzi zisebenza lo msebenzi, zinikwe lezi iphiwo ukuze kwakhiwe ibandla likhule libe isakhiwo esikhulayo. Ngoba ngesikhathi liqala ibandla belisaqala phela, belingakami laphelela, belingakabi isakhiwo esikhule saphelela. uPauli lana-ke useyinhluphekweni, thina nawe asikakaze sibe seyinhluphekweni zokwakha, asikakaze, siyayikhonzela nje bese siyadebesela ukufunda, ngoba phela iBhayibheli izwi lenkosi libhalwe encwadini, incwadi le kufanele siyifunde le ncwadi le. Sisuke sakholwa, salalela, sezwa, sangaqonda,
sathi umoya ongcwele uzochaza, sachaza ngengqondo yethu, kanti umoya ongcwele urivila izwi likaNkulunkulu silifunde encwadini, le ncwadi eyiBhayibheli. Ngesikhathi sifunda bese ena kukhanya, kodwa akukhanyi ungafundile, awurivili. Alibonge igama leNkosi uJesu. Kalokhu ngiyathokoza ezinhluphekweni zami ngenxa yenu. Ukhuluma njalo ngabazalwane ababehamba nabo, hhayi thina. Kalokhu ngiyathokoza ezinhluphekweni zami ngenxa yenu, ngokugcwalisa okusileleyo osizini lukaKristu enyameni yami ngenxa yomzimba wakhe oyibandla. Athi-ke uvesi 13 lapha ku-chapter 4 abase-Efesu, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Okuwukuthi ngesikhathi sabo kunokwenzeka ukuthi bafinyelela ebudodeni obuphelele ngoba bona bekhomba vele kwakufanele bakhombe, ngoba khona lapha babeya khona, ngoba uJesu wayesebenza umsebenzi wokuthi ugoqa le nkonzo endala. Le nkonzo entsha uyayileya, le ndala uyayigoqa, le entsha uyayileya ngoba iyona ababeya kuyo, ngoba yona yayisho umbuso ongapheli, umbuso onganazi iy'khathi zokugcina. UJesu egoqa le nkonzo yayiney'khathi vele ngoba kwakusondela ukuthi ama-last days esivumelwano esidala. Amen. Manje-na-ke bona-ke bafinyelela ebudodeni opheleleyo. Uma lithi la izwi lenkosi size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni opheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Ngoba ufanele uKristu agcwale. Njengoba ekhuluma uPaul la, kwakufanele uKristu agcwale kubo, behamba benyinywe inkonzo endala. Kodwa kwakufanele ukuthi uKristu agcwale kubo. Kwakufanele uKristu ambulwe kubo noma benyinywa inkonzo. Thina sifika inkonzo endala isiyagoqwa, asikwazi ukunyinywa umthetho. Sifike thina kuyindlu yaphakade, kodwa kubonakala uKristu angagcwele kithi ngoba siphinde sicaphune ngale, kube khona izinto esizenza thina zangaleyana kwinkonzo endala, okuwukuthi thina uKristu kuyibandla lalesi sikhathi uKristu akambuliwe. Ukugcwala kwakhe akukho kithi ngoba sibuye sibambe, kanti bekufanele ukuthi thina siphile sikhululekile ngoba thina asinyinyiwe leya nkonzo endala. Labayana babekhomba ngoba bephuma kuleya nkonzo endala, behamba bebheke laphayana kuzofika lesi sikhathi sokuthi igoqwe, ishiftwe, bese ima leya phakade. Thina sifikele kuyo leya phakade inkonzo. Uthi-ke la kwabaseKolosi uchapter 1 uvesi 28, i-reference ka-verse 13, okunguye esimshumayelayo, hhayi izinto ezenziwayo. Ayishunyayeli izinto ezenziwayo ngoba lezi zinto ezenziwayo kwakuyizinto zangaleya ku-Israyeli, kwakuyizinto zangale ku-Israyeli. Angithi uma umntwana ezalwa kufanele ancele ibele likama wakhe ngoba phela kade ehleli kuma wakhe, safanele adle izinto eziwumsoco ovela kuma wakhe. Uma esekhula ngeke uyibone nje ingane ethi uma isihambe ibisalokhu igijima iyogona incele, ngoba ziyayeka izinto zobuntwana. Okwakufanele ukuthi uma uJesu eseqedile bese ziyayekwa lezi zinto
zangale kwisivumelwano esidala. Awu bazalwane. Awu bazalwane. Ukuziphe nje indlebe. Uziphe indlebe. Uphinde futhi uvule amehlo. Ulibuke izwi. Uyabona uma ungabe ufunda iBhayibheli akukho okubhaliwe okufanele ungakunaki. Nisho isihloko. Isihloko nje kwisahluko kufanele ukuthi usifunde. Uzoyizwa indaba izohlangana naso. Ungasho ukuthi hayi isihloko siyakudukisa ngoba khona abazali abasho njalo bathi isihloko siyadukisa. Sasibhalelwani sikudukisa. Kufanele uphinde futhi ubuke laphayana kwi-bottom. Lezi azahluka uyibuke. Uthi uma ulibuka ivesi ulicinge lapha ezansi ulibuke ukuze uthole kahle. Ungabi khona indawo eBhayibhelini oyishalazelayo. Ngoba kukhona indawo oyishalazelayo uzogijima nevesi uthi umpostoli uthe kanti lento othi uyishilo umpostoli akusiyo le oyishoyo. Wena ushe yakho. Amen. Uthi ke uverse 28. Okunguye simshumayelayo siluleka wonke umuntu sifundisa wonke umuntu. uPaul la ukhuluma ngesikhathi sabo. Ibandla umzimba usakhiwe umzimba ukuthi ushungela uJesu. Hayi ezinye izinto. Umuntu umephenduka kufanele ukuthi nje agxiliswe kuJesu. Angaqaliswa avayiswe emanzini angaze asiwephi. Ahlaliswe phansi asukunyiswe. Okunguye esimshumayelayo siluleka wonke umuntu sifundisa wonke umuntu ngokuhlakanipha konke ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Aphelele umuntu kuKristu aphelele. Akapheleliswa amanzi nokudla. Akapheleliswa umuntu uKristu ngamanzi nokudla. Kodwa iBhayibheli liyasitshela masifunda ukuthi ukudla okwesisu nesisu singesokudla. Kodwa uNkulunkulu uyaqeda kokubili kuyaphela lokho. Njengoba nje kushiftiwe lokhana kwenkonzo endala njengoba kwangena emanzi izinto ezenziwayo. Itafula lenkosi. Kushiftiwe ngoba izinto zangale. Passover. Izinto zangale kwaIsrael. Ama-rituals awa-Israyeli. Thina siyibandla likaKristu. uJesu wenzile umsebenzi. Sihamba phezulu kwemisebenzi yonke emihle ayilungisa ngaphambili. Alibonge igama lenkosi uJesu. Verse 28. Okunguye simshumayelayo siluleka wonke umuntu sifundisa wonke umuntu ngokuhlakanipha konke ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Amen. Bathandekayo, siyambonga uNkulunkulu. Inibusise bathandekayo inkosi. Nisazolalela egameni likaJesu.